Osanibona. Yebo. Hey yazi bese ngikukhumbule nje nanokuhlala nawe kanje mbhemu. Hey cha khona besikhona isizungu sakho ntombi. Uhamba kanjani kodwa MakaTha endaweni bakithi? Hayi akukho nje okunye yazi nawe la endaweni uhlezi kunezimanga zakhona nje udasanayo. Ngisa ngidlelela kona ngikubonisa. Yini le amaphepha? Isitifiketi sami. Kanje sengifunda phela eGoli Ntombazane. Awuvule. Ngihleli lapha mfike ngithola nabafazi ebasebenza abafazi weMakaTha sitibele ukuhlala emakhaya. Uyabona? Hayi kunani igama lakho ntombi? Uyabona? Manje kufundelani lana ngiboni kahle ngibona. Ukuthunga. Yabo? Uyinkinga phela kubhalwe isingisi ngizokwazi ngani mina. Khona kuthunga lo. Kubhalwa isingisi phela lezi zinto zibhalwa ngesingisi. Ngithonana nomfazi lapha mbhemu. Khona lapha emthuma umamiyeza. Ubhizi lo mfazi uyangizwa yini? Yey ubabona abafazi behamba ngezingqovu zemoto MakaTha sibe lokuhlala emakhaya sibe lokukuzana nezimbuzi. Basebenza abafazi eGoli. Angithatha lo mfazi athi kunesikole esilapha kaMayimayi esivuliwe omunye umlungu usiza nje abantu abawomama afuna ukuzithuthukisa. So ufika ufunde ke lonto obona ukuthi nje uyayazi kangcono. Bese ngibone ke nami ukuthi phela mina njengoba vele ngumuntu ovela uthungayo angihambe ngiyongena kule ukuthi ngithungeke. Hayi ntombi kumnandi uhlanganyela nabafazi obona ukuthi babhizi bafuna inqubekela phambili empilweni. Ebathatha umuntu agcine sethathakile sehlala eGoli. Ngikutshela. Mina MaSibisi ngibona konke. Babaza nje isibindi sakho. Nesibindi. Zonke izinto zidinga isibindi Ntombazane. Ufuna uvele ube nesibindi nje mawubona ukuthi nje. Yabona ke manje ufuna ukuthi uqhubekele phambili empilweni. Udinga ukuthi uvele ube nesibindi. Futhi sisi unaleso kuthiwa sihambisana nenyongo yaseceleni. Isona sibindi onaso leso. Yazi MaSibisi ngivele ngingazi mina MaSibisi ukuthi yini le ngayenza kuwena ngonani kuwena ngixolise mangabe ngona ngoba nje hayi kukhulu inkosi engakwenza khona. Hayi ke Nkosi ngabe sengoneni. Usithatha MaSibisi isibindi sokuthi ungishiye ngemuva. Ungazi ukuthi nami ngiyayithanda izinto. Ungazi nami ukuthi ngiyafisa ukuthola amathuba. Unyenye nje ngemuva uthi munyu. Uhamba usubuya neqembe. Yabona uyathanda njalo wena ukona umoya wami ngabe sivele sikhuluma kahle uvele nje unyomfe yonke into. Awungichazela mothi nginyenye ngemuva. Usho ukuthi mothi nginyenye ngemuva bengikephi? Ubungangitsheli ngani sihambe siyofunda sobabili. Ufunda nje. Ngisengifunde phi konje MakaTha? Wena MakaTha ngisengifunde phi? eGoli phela. Bukephi wena eGoli? Ubuzongigibeza phela uthi uyasibona ke. Uvela uthathe kancane kakhulu ngelinye ilanga. Bengizokugibeza ngasikhatsini. Ngiyeke ukufunda lapha ngiyogibezana nawe. Hayi ubuvela ungeke uzungigibeze vele ngoba ubuvela ungathandi. Mina MakaTha ngahamba ngendodeni yami. Ngave ngiyofuna. Ngafika lapha ngathola lento kuleli thuba ngase ngiyalisebenzisa. Bese kufuna ngiyeke ukusebenzisa leli thuba ke ngilinde ukuthi kuze kugibele wena kusuke la emakhaya. Ubuthunjiwe ubungakazi ukungifonela? MakaTha. Wena ukuthi nje wena uyinkinga awukwazi nokumlinda umuntu axoxe isitori. Mina njengoba ngifundile ngathola lesi certificate. Le nto kade ngiyenza lapha eGoli ngizoyenzisa nina la emakhaya. Uzosenzisa kanjani manje? Ngizonifundisa. Futhi ke wena ngizokufundisa mahala cabanga. Ilokho obuvela ukufuna vele MaSibisi uthi ngihlezi ngiyisicashala la sakho. Awufuna ngifundisa mahala? Ngibe sicela nkobo. Ngibe isikhotha ngqoko sakho MaSibisi. Lokho obukufuna. Ilokho kwalana ukuthi sihambe siyofunda sobabili silingana. Angithi ufuna ukuhleza ula. Yabona phezulu ngibe lami na ngaphansi. Lento yokuphuma esikoleni isicefe. Okokuqala wazi kahle ukuthi wena yabona kulezi zinto ezenziwa kade zenziwa lapha. Ayikho nje MakaTha into oyenzayo kuzona ake ngikutshele ke manje. Ayikho into oyenza kulezi zinto ebezenziwa lapha. Ngiyakwazi mina ukuthunga. Wawuthungana? Into zami vele ukuthunga. Into zami vele ukuthunga. Wawuthungana wena? Umuntu ohleze evalelwe. Uqhubeka lapho vele kulonto ukuthi mina ngihlezi ngivalelwa ngaphansi. Uvalelwa bani? Abantu abanje ngakho usuvalelwa ngaphansi. Usungenza isilima mina ukuthunga ngakufundiswa bani? Ngafundiswa wena noma ngangifundela mina? Hayibo angithi ngabe sengifundile nami kodwa kusalayo. Kodwa manje ngoba uhlezi ufuna ukuba lapha phezulu. Ngibela ngaphansi mina ngilandelane nawe. Awunesicefe wena. Ngiyakutshela manje ngithi ngizokufundisa mina mahala. Kodwa ufuna ukungilalela. Hayibo uzobe ungifundisa nami ngifuna ukuba nesitifiketi njengawe. Ngizokunika isitifiketi manje ngizokwenzela isitifiketi. Njengoba mina sengiyenzela isitifiketi nginelungelo manje. Sengithola imvumo. Uzoba umeme wami kahle kahle. Awufuni umeme wakho. Ngase ngiyabuka wena. Uzohlala-ke sisi. Ngeke ke MaSibisi. Uzohlala kulibe lokhu ngidapha kancane uzohlala. Hayi bengaba umeme bonke abanye abafazi uzosala unje. Angithi lokho ubukufuna vele. Funa kubuka wena ke manje la endaweni kube yipigogo ke manje. uMaSibisi umeme ofundile. Avuthuza wena. Bengaba umeme bami bonke hayi wena. Hayi wena. Awuliboni nje ithuba elingaka ukuthi wena uzofunda mahala. Uthole isitifiketi samahala. Awuboni konke lokho. Ufuna ukuthi angazi ukuthi ufuna ukuba yini. Ufuna ukuba kuba wena umeme.
bo wena omema cha ngifuna silingane angifuni basicashana sizolingana phela mathi mase ngikufundisile ngifundise so wena ngihlale phansi mina ngilalele wena ngeke ngisimelele sisidini uyangizwana awusale kanje ngisayebantwini engizothi mangikhuluma nabo bezwe abangaphumanga ka4 abezwayo lamakhulunywa nabo abangazange baze bajahana namadoda osina ingoma ngesikhathi ekufunda abangabebekho bebhizi bejahana nomema bebefuna inyedula nesikhaftini isikhathi bona isikhathi manje uzamfundisa bonke abafazi laba mahala nje ngeke ngibafundise imali abazokhokha ngeke ngibafundise wena bengizokufundisa imali wena wedwa ngoba umngani wami umakhelwane wami ayo MaSibisi yazi mina yanjalo nje abantu usegoli kuningi okusale kwenzeka utha kwenzeka ngalutho ngiqale ngakukubuza cha sekuyavuka manje ufele izinto ehambisana nembono sibuye siyikhohle yabona kuvukani nalivukani bongeke bathona sengiyahamba ngeke ngaba nombono kulezi insuku lo ngiba nephupho ukuthi bengivuka nje kubuye ngikhohle ngilo ngibona ngathi imnawo simile angazi ngathi khona abafazi abagcwele nje abahlezi la phansi lo ngitshe ngazi mhlawumbe into yasesontweni sekuyavuka mase uchaza ukuthi bese soba nesikole ibikhomba lento ukuthi mina nawe sizoba nesikole sethu esizosiqala yabona hayi ngeke uthi indlela bengayo kungathi silapha kena elaholo lomphakathi esanda kuvula ukhansela lapha bengathi sihlezi khona sibe phambili abafazi bahlezi bafunda hayi ngeke usayeke mngana bengathi mina ngazi bengumgcini mafa mangikhumbula kahle ngathi bengiphatha imali liphuphe ngempela iphupho oliphuphile beliphuphe uba nongabeka wona ubomgcini mafa manje ulusana noKristu ongelekelela iphupho yabona wena aliphathi ngeze uyana phela ngibonisile hayi bebonisani iphupho lokuthi besixoxa ngathi ngathi kuthiwa nobani uqoqa noKristu wena ubani wena besiphethe lonto nje ngathi sizokwenza kube college uzoloko ubheka phezulu uyazazi na ukuthi msephepha uzokhuluma amanga bengathi kuzoba icollege engathi kuthiwa abafazi bebezokhokha ngenyanga kube yimini ozoqoqa imali angazi ngoba ngephansi wena sengiyami futhi abantu bazosithemba sihambe siqonqoza ngathi isitifiketi hayi unqonqoza ngesiphi isitifiketi cha lesi ngoba into ezokwenzeka MaSibisi mangibuka la sizosithatha ngoba fanele nala ehall la sobe sifundisela khona sisibeke kanje udongeni sisibeke khona ngoba kuzobe kuvela negama othi nakho kunye MaSibisi singakwenza yabo nje balivelile khona igama lakho kunesikhalo esikhona la yabo kunesikhalo esikhona la iduze kwegama lakho sisangalifaka nelami igama uyabona ke yabona ngishoyo silibhale ngepeni uyabona sithi awuyeke ubuqhophololo MakaTha awubiyeki awuphumi kubona sizama ukwenza amagama afana uyabona afana nelikabani likhalele la ngithi uzofake lakho lana wematha bhala la sifake yeke ibhalo umuntu ole kude egoli wena uzobe usumthatha akahlale lapha egoli lo yasangena indaba yakhe thina sizobhala ngepeni uba nothini ufaka nami lapho Abigail futhi igama elifishane ngayo hayi nobusa sifuna sami nomkhulumela umpethu hayi lo ntunjo MaSibisi bangapheka indaba abantu basegoli sizodla kudala awuthi ngeke lapha endlini MaSibisi ngoba nginalo ipeni elimnyama yabo masingayishaya ngepeni elimnyama lala lethe sifethu sami hawu MaSibisi letha abafazi banendawo vela bafundile ngeze bebone nokubona yebebona usekuxikiziwe lana MaSibisi manje usoxikisa isitifiketi saba sobe sesihamba sesihlala lapha phezulu eposini sifike sishaya amakhopi uyabona ukuthi usaqhubeka nobugebengu ngithe wena ngizokufundisa mahala uzwa yini iyona nkululeko lena yabona njengamanje MaSibisi na uzoyibona lento mase ngiyenza uzokwenzani ngizolonto ayibo lethe isitifiketi sami wena hayi MaSibisi le lonto letha la letha la esikhohla letha la siyabonga kulabo abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefaya hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ungaboni fanele subscribe nina niboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye bye